Ngifuna ukukhuluma ngale mibuso emihlanu ephethe umhlaba esihlala kuwo. Uma uyayilandela ividiyo yami le ekhuluma ngokubuyela ebuntwini, uzoqonda ukuthi kunalezi zinto engithi zingamadimoni kini. Umhlaba wawukade ubekwe njengendima lapho kufanele silolonge, siphinde sijezise, siphinde siqondise lezi ngane lezi zayithola seziphuma endleleni, zaxoshwa lapha kule ndima yalento noma yalezi zinto noma yalowo esithi ngumdali, osimo sakhe singaqondakali, esingaziwa futhi singasoze savezwa. Ngibuyela nje ulimi lamanje singathi la bantu ngikhuluma ngabo yilaba enithi ama-angelic beings, izingelosi, iy'thunywa, into njengalezo. So kulelo cala-ke lendalo kukhona vele iy'nhlobo ngey'nhlobo zethunya ngokuhlukana kwazo, ama-divisions nqwaba, imisebenzi eyahlukene. Ngoba phela uzokhumbula ukuthi indalo ayinamkhawulo, pho-ke kwangeke kwenzeke ukuthi lo odalayo adale nje agcine la emhlabeni kuphela. Cha. Kukhona izinto ezingale esingafinyeleli thina ukuthi siyiqonde. So ake sibuyele la emhlabeni. Umhlaba wakade udalelwe ukuthi ube yijele yalaba abaphambukayo, okay? Njengoba namhlabeni sibona namhlanje ukuthi abantu baphambukile. Singaxolile emithethweni yalamasonto eni, sibheke la emithethweni nje yendalo nje iyodwa, ngoba indalo iyakhombisa kahle ukuthi kahle fahambe yini eyenzakalayo njengoba sihlezi la, kodwa siphambene kakhulu naye. Siphambane nje ingoba kunale mibuso emihlanu. Imibuso emihlanu le ikhandwe ilezi nhlaka ezinhlanu ezaxoshwa ukuthi zizodingiswa la. Thina-ke njengabantu esadalwayo umsinzi, sasikade sidalelwe kona ukuthi laba kuthiwa ngesingisi siba-rehabilitate. Kodwa sisakwenza lokho, esesikwenza-ke okuphambene ukuthi siyabakhonza manje, sesikhonza bona, sibecilene. So le mibuso emihlanu engamela umhlaba, imihlanu nje ilwa nomuntu ngazo zonke indlela, icindezela umuntu, ngoba angithi uma njengelani noma angithi ujele uhleli neboshwa, uma wena-ke watholakala wenza iphutha lokulala kanti ulele eduze nemnyango la ukuhleli khona iboshwa, ekuhonqeni kwakho iboshwa ngeke yenze uthathe ukhiye zivule. Uma sezivulile zizokwenzani wena? Njalo-ke angeke ukukhululeke, ngeke uhlale kahle, zizokwenza isiqiniseko sokuthi nakanjani angeke uphinde uyibambe uyibuyisele egoqweni. Injalo-ke le mpilo yomuntu emhlabeni, ubona nje ucindezelekile nje kusukela kudala, kunesikhathi singaka nje siside. Ukucindezeleka kwethu sekuze kunako futhi kushintshe kwama ngendlela engasabonakali. Ngathi the more isikhathi siqhubeka, the more nendlela zokucindezela umuntu zi-evolve nazo. Angeke kusafana njengasekuqaleni.
ubugqili bethu lo bebabusobala sewubugqili manje obufihlekile ongathanda ukubona-ke vele ngeke zabona. Injalo. So mhlawumbe imibuso ephezu kwethu iyona futhi isicindezele. Sizoqala ngokuqala-ke ukhumbule ukuthi kukhona lento le abayikhonzile a5-pointed star, le nkanyezi enamachopha amahlanu. Kade lento njengoba ngithi imibuso emihlanu nale nkanyezi yabo i5-pointed star abayikhonzileyo phezu kwakho. Bayazi-ke abantwana babo ukuthi le nkanyezi elokhuzana enamachopha amahlanu nje iqonde lento. Wena wazi singaxoxela-ke. So ake siqale ngalo mbuso ohamba ngenkolo. Lo impela lo kaJesus nesonto lakhe elikhulu, the Catholic Church, the Universal Church, ngoba zonke zingaphansi kwalo. Zingahlukana isibeningi kodwa zingaphansi kwayo le nkolo le. Now la kwele nkolo umbusi wakhona ngizoke ngisho-ke igama lakhe kahle kahle okuyena oyiphethe le mbuso, kodwa ngizogxila ekutheni umsebenzi wayo yini. Umsebenzi wenkolo walo mbuso oqala ukuthi kuqoqwa ngawo izibusiso kumuntu. Angithi nje beyamojele nje bebe isiboshwa nje, abakwazi ukuthola ama-supplies ukudla. Ngeke sibuke nje ngibukisa lo picture, abakwazi bona ukwamukela okuqhamuka le ngoba abanagunya, baziboshwa. So ukuze bathole uqhamuka le bazokuthatha kubani? Bazokuthatha kithi. Ingakho-ke inkolo igxile kangaka ukuthi umuntu aye kuyona, ngoba umuntu mayengena kule esontweni ebiza amagama ayinhlamba kumdali. Ngokokuqala nje la magama aniwabizayo awahlangene nomdali futhi ayinhlamba kuye ngoba nimantanisa nezinto angahlangani zona. Yena la ekhona wangathumile nini ukuthi nizokhonza la, wayengangithumile ukuthi nizokwakha amasonto. Ingakho singazange sibe nawo amasonto thina. Mawuya e-Amazon manje phakathi la khona abantu abangathintwa inqubekela phambili, nithi inqubekela phambili, ngeke wafica amasonto. So le nqubo yokukhonza ikakhulukazi eyalaba abaxoshwayo isebenza ngona ukuthi ngalesikhathi nikhuleka, nicula, nidansa, nizonke into, izibusiso ezikini ziphumele kubona. Nathi yabo, ngoba ngithi nithuka umdali kanjalo-ke nesibusiso sakhe phezu kwenu niyasifofitha, sho njalo abelungu. Okusho ukuthi amaimazi nesikhahlele lesichitha. Manje-ke phela-ke emhlabeni ayikho into echithekayo evela iphele emoyeni, idlulela kwenye indawo. So nibanikeza igunya lezibusiso ngokuthuka inhlamba kwenu nibhekise kulo owadalwayo, ngokwenza inkohlakalo emhlabeni. Inkohlakalo phela ukuthi nikhonze izinto ningazazi ezingaxhumene nalo owayenithumile. So ukuyiqhatha kwenu naye kudalela laba ithuba lokuthi bamukele okuhle okade kufanele kuze kunini kudlule bona. Ingakho ubona-ke umuntu wakithi laba bamhlophe bagxilile kakhulu esontweni, kodwa inini nishona nivumbuka namasonto, kodwa egcineni kosuku impumelelo ibona kubani? The more niye emasontweni bona, the more bekhuphuka nina aney'ndawo. Ntoni meke kanje? Nihlulwa ngisho nawe ukuhlanganyela
ezimeni ezizomthuthukisa. Injalo ngoba umoya ohamba nalento yisonto vele udalelwe kona ukuthi uzogebenga wena. Angeke antshele kuphophi lento le. Wonke lama-rituals lawenziwayo, konke, ukubhabhatisa, ukwenzani, ukwamukela wena umaka yokuthi isibusiso sakho uyasichitha. Lezi phambano banikezwa zona nazo futhi zinomthelela wazo. La magama abanifundisa wona umthelela wazo. Izingoma eniziculayo nazo. Konke okumayelana nalezi inkolo ney'nkonzo. Nishona nivumbuka nje. Kuthini kuyinhlamba kumdali. Ngakho-ke kuthi isibusiso senu asisesiwe senu. Sekumele sidlulele kwabanye. Laba abanye benze njani? Bathathe isibusiso zenu baziphe abantwana babo. Abantwana babo basimame banicindezele. Kuphelile. Qhubekani-ke. Qhubekani. Angifuni ukuloko nginikhohlise ngoba sesikhohlisene kakhulu.